Lihlehlisela umhla ka-8 Septhemba icala lalo waseBurundi okade ezama ukubulala owesifazane wakuleli othiwa Mgwaza Manxeba angu-40 emzimbeni kanye nasekhanda. Lo waseBurundi usinqabile isicelo sebheyili enkantolo yemantshi yaseThekwini namhlanje. Ezesithathu zokuphula umthetho noma umyalelo we-protection order bese kusezesine ezongena nophinde uhlale eNingizimu Afrika ngokungemthetho. Ubese-ke laxaza-ke isicelo noma-ke ilungelo lokuthi afake isicelo sokuthi abe ngaphandle ngebheyili. Umbuso-ke utshele enkantolo ukuthi usafuna ukuthi wenze uphenyo mayelana-ke ney'nsolo abhekene nazo umnumzane. Bese-ke uhlela usuku lokuthi uzobuyela-ke lapha enkantolo ngomhla ka-8 enyangeni yesi-9 kuwona lo nyaka. Kusashodi-ke iy'tatimende zalabo abayisulu, amarekhodi asesibhedlela noma-ke umbiko wabodokotela noma-ke asesibhedlela. Ebese-ke nolunye uhlu lophenyo, okusho ukuthi inkosi enkantolo ithi emva kokuthi ithole imininingwane noma-ke ipheke ummeli wakhe ngombuzo ukuthi ngabe ubile nenkinga ukuthi axoxisane naye njengokuthatha-ke imininingwane yakhe ukuthi ungowakuphi ngowokudabuka. Mhlawumbe kuyakhombisa ukuthi uwumuntu ongaphilile kahle ekhanda njengoba ubehlaliswe egumbini noma ewodini labantu abanokuphazamiseka ekhanda. Ummeli uqinisekisile ukuthi akazange azabe nenkinga ekukhulumeni naye nokuthola imininingwane yakhe. Notolika-ke wasezweni langakubo noma umkhaya wakhe uqinisekisile ukuthi abazange babe nayinkinga. Mayelana-ke nokuthola ukuthi ubehlengwa esibhedlela njengoba kuthiwa ubesesibhedlela, uvezile-ke la ezandleni lapho kuvela khona ukusukela lapho kuhlukana khona iminwe kuze kuye entendeni yezandla zombili-ke uney'tishi okukholakala futhi ukuthi yena oyilungazile.